Sinibingelele babukeli bethu bakwaDuza TV. Nikhuluma naye lapho kuphumulani wakamhlongo entabeni zakamaphumulo emoshane esigodini sase eMambedweni. Sihambe kakhulu ke babukeli bethu ngoba siphansi la sikhona siqhamuka entabeni ezikude ngoba siqhamuke phezulu sashona sajubalala bese sesidukile kwahamba kwaze kwaphela nenetwork. Kwasho kokhena ukuthi ke indlela uNkulunkulu mase ikhombile ngeke uzuduke ugcina ufikile nothando malukhona. Kodwa ke sibonga ukuthi ke ngomusa nje kaNkulunkulu siduke saze safika sisaphephile. Babukeli bethu ke ngisazokhuluma nje nosisi wethu okuyena osibhalelile sizwe nje udaba lakhe ukuthi lithini. Cela ningakhohlwa kanjalo ukuthi ke siya like, si-share, si-comment. Besicela nje ukuthi ke usisi wethu asibingelele noma abingelele ababukeli bethu bakaDuza TV ukuze sizwe udaba asibizele lona elishare nathi nababukeli ukuthi sibone ukuthi ikuphi la singancedisa khona sikwaDuza TV. Siyabonga. Sisibengicela nje ubingelela ababukeli bethu bakaDuza TV mase nje uchaza nje istory kafishane ofuna sikusize ngaso noma. Ngiyabonga. Sanibonani babukeli bekaDuza TV. Igama lami uNeliswa Siyethemba wakwaSibiya. Mina bengihlala noma nobhuti wami nosisi wami. Kwahamba kwafika nogogo sahlala naye. Bengifunda ezamokuhle. Ngafunda ezamokuhle kusukela ugrade 1 ngaze ngophuma ngafika ka grade 3. Ngase ngofunda ugrade 4 ngahamba ngayephakama ngene ephakama primary school. Lapho ke ngangifunda khona ugrade 4 la waqala khona inkinga zami. Ngangifundiswa umem Ngcobo. Ngathi ngesikoleni ngashayiswa imoto ngolunye usuku. Kwakubhalwa ama test futhi lapho ngibhalela uDisemba. Ngashayiswa imoto. Sekusenjalo ngisahamba odokotela. Ngisashayiswa imoto kanti uma wami uzothola ukugula. Wase yadlula ke emhlabeni. Ngase ngithatha umamkhulu ngayohlala naye. Sengizoqala ugrade 5. Sahlala ke nomamkhulu ngafunda ugrade 5 ngaze ngaqeda ephakama ngaya eJohn Dube. Ngafunda nakhona ngisukela ka grade 8 ngaze sengiya grade 11. Sikubhalela uDisemba futhi nakhona kwakuNovember siqala ukubhalela uDisemba. Ngangena ukugula. Kwaqala nje kancane ngathi ikhanda nje ejwayelekile. Lokho kuya ngiphelelwa amandla sengasadli nokudla. Sekusuka lapho ngelilanga sengiyobhala sekusala amaphepha awu3. Kwakulesini ngiyobhala. Kwathi ngiyobhala iphepha lokuqala ngaquleka endleleni ngasesitolo esingezansi kwasesikoleni. Ngabuyiselwa emuva ngaphapha manje sengizofika ngasekhaya nganyiswa imoto. Ngafike ngahlala. Hayi kwangathi ngakusasa kwangathi ngingconywana futhi ngaphindela futhi ngaye esikoleni sekulehlanu. Mangesikoleni ngahamba ngase ngiyofika ngasesikoleni sengasegatini esikoleni ngaphinde ngaquleka futhi. Ngaphinselwa emuva futhi. Ngabuyela ekhaya hayi ngahlala ekhaya kwangathi ngingconywana nje ngahlala iweekend yonke. Kwathi ngomsombuluko sengiyobhala isifundo sokugcina futhi. Ngangena ngaphakathi ngase ngingase parking ngiyothisha ngaquleka futhi. Wayesethi uthisha omkhulu angijike ngiphinselwe emuva ngizobuya mase ngiyiright esikoleni. Ngase ngaphindela emuva ngahlala ke ekhaya ke kuya ukugula kungicindezela ke. Ngangicindezela ukugula kwaqala babona ukuthi ekhaya ukuthi hayi lento iyanyukela ngempela. Base becela sisibami ke kusisi wami ozalo mamkhulu nozalo ma. Bangihambisa kudokotela ngasekhaya private doctor. Wafika udokotela wangihlola wathola ukuthi ngine meningitis kodwa engakaboni ukuthi inhloboni. Wathola nje ukuthi ngine meningitis. Wathi kumele ngiphuthunyiswe esibhedlela. Ngahamba ngaye ekhaya, fika ekhaya. Kwakusuku bangihambisa isiphi isibhedlela mankulu? eEdington. Ngafika khona bangicheka nabo. Bathola ukuthi hayi nginayo impela ilo. Bayithola? Abatholanga lutho. Ngacheka yonke into nje wathola ukuthi anginalutho sabuyela emuva. Ngahlala ekhaya ke lokhu ngicindezela ukugula ke ngihamba nabantu ababonayo. Angithi kwathi sengihamba abantu ababonayo nathola imithi. Kwakuthiwa kumele ngisetshenziswe ngenze logogo. Base makufonela ugogo wathi ugogo akanamali yena ngeke kwazi ukuza. Sahlala ke nje lo ngihanyiswa nabantu abonayo nabekhuluma into eziningi nje abayikhulumayo. Umamkhulu ozazi kahle ngoba mina ngase ngihanjelwe umqondo lapho ngasazi lutho. Ngizwa nje sekuxoxa. Sekusuka nje ngelinye ilanga khona usisi wami uzalo mamkhulu. Kwakuhlelwe nje bebona kahle ukuthi sengiyagula bethi sengize ngikhuluma ngathi ngibona uma sengibona ngisho uma.
wabona-ke ukuthi hhayi sekuyabheda ngempela, waqala-ke wathetha-ke walwa-ke ukuthi bahleli nje bayangibuka la mangifa bazokwenze njani. Uyena lona imbone lapha phezulu wangitshengisa indlela ngihlangane naye. Kuthe kusenjalo-ke washo ukuthi kufanele kuyofonelwa i-ambulensi. Wangena endlini enkulu-ke ngenhla, wafike-ke washo-ke nakhona ukuthi uzofonela i-ambulensi ngoba phela bonke abantu bahleli nje abanakile. Kwakugogo, usisi omdala, umamkhulu, umamncane. Bahleli nje abazi ukuthi bazokwenza njani, kanye nomkhonyana kamamkhulu wayesaphila. Bengazi bona ukuthi kuzokwenzakalani nje, behleli nabo shuthi babephithanyelwe imiqondo nabo nje bethukile, bengazi bazokwenza njani. Sekusuka-ke lapho-ke wabiza i-ambulensi-ke, afika i-ambulensi yangithatha angayiswa ePholi clinic. Ngangisahlala kaMashu lapho. Mangifika ePholi yangithatha i-ambulensi ngayiswe, kwathiwa hhayi ngiyagula impela fanele ngiyiswe esibhedlela, ngayiswa esibhedlela eKing George. Lapho-ke okuthiwa mangizwa kuthiwa ngathathwa futhi eKing George ngayiswa-ke kwi-Albert bese bayongihlola yonke indawo ukuthi inkinga ikuphi ngoba bona banayo imishini. Ngafike ngahlolwa kwatholakala ukuthi ngine-TB meningitis. Ngahlala ngabuyisa-ke sebetholile inkinga yami-ke sengilashwa-ke eKing George. Nakhona ngilashwa ngiphuza amaphilisi a-wrong. Ukulashwa kwami nje ngiphuza amaphilisi a-wrong, busy mina ngiphuza amaphilisi sengize ngaphuma esibhedlela sengiyohlala ekhaya. Nakhona ngilokho ngilanda amaphilisi ePholi, ngilanda amaphilisi a-wrong. Atholakala ngesikade ukuthi lamaphilisi engiwadlayo kona we-TB meningitis le ngiphethe. Ngoba engigulisa kwawona ukuze kuqale nje kusukunyelwe ukuthi hayi cha kumele kucaciswe indaba yamaphilisi ngoba engigulisa kwangahlali ukudla. Noma ngabe ngiqale ngawo noma ngabe ngigcine ngawo amaphilisi ukudla angahlali vele kubuye nje njengoba kunjalo kubovu udayi wona amaphilisi. Ngisho umchamo usudayekile nje sengifaka nenapkeni, ngihlala nomamkhulu enginakekela naye njengoba ehambela kanzima nje kanje ngey'nduku. Enginakekela lapho-ke ngangakwazi nokuhlala kanje kwi-wheelchair, umzimba wami uthambile nje ngiyinto ehlezilele, ngingakwazi ukuhlala ngezinqa. Wanginakekela kuthe ekuhambeni kwesikhathi kanti uzongena ukugula-ke naye manje ukugula. Kwase kufanele ngihambe-ke ngiye ekhaya la ngangihlala khona eNewlands. Sengiye kusisi wami ngoba yena wayesenamandla ukuthi uzokwazi ukunakekela umakhulu wayesegula engenwa izinso. Ngahamba ngafike ngahlala nosisi wami, ngahlala nakhona nje kwangathi ku-right. Sekusuka ngaqala-ke manje sengivuvukala amadolo, imilenze yavuvukala isemkhulu. Angisalali nasebusuku imilenze ngilala ngiyilengisile ngoba phela ngilala kusofa ngoba ngangakwazi ngoba kuyistairs ngikwazi ukunyuka ngiye phezulu la kunembhede khona. Phoqa ukuthi ngilale ezansi kusofa. Ngingalali ebusuku ngikhala kuze kuse iy'nhlungu. Kwathi nje ngelinye ilanga angazi ukuthi uma echaza usisi wami ukhazini ohlala ozala umamkhulu uthi wasuka nje ngoba yena yonke into ayenzeka kuthina ubeyibonisa umuntu oboniswayo izinto. So ubebona kuqala yena noma kukhona ogula yabona ukuthi hayi ngathi khona uyagula usibani afone ngempela athole ukuthi umuntu uyagula. Uthi waphupha futhi nalapho ukuthi angiphupha ukuthi ngathi angikho right. Base sisuka kwavuka ulaka lakhe njengoba bazothi abantu abadala banolaka. Wathetha kumamkhulu embuza ukuthi uyabi. Wathi uyahamba-ke wathetha waphuma wahamba. Ebishiya kanjalo. Wafika ngihleli nje imilenze ngiyilengisile sengigoqa amadolo ngabophile ngoba ngizama ukuthi kwehle iy'nhlungu. Ngiphuza namaphilisi ey'nhlungu ukuthi azokusiza nawe bese ngasasebenzi. Ayafika lapha ngibona impela ukuthi hayi ngivuvukele kanje imilenze. Ahlale nami sixoxe-ke kangibuza ukuthi kuhamba kanjani, ngichazele-ke isimo sami ukuthi angikho right, ngibanjwa amadolo namaqakala kubuhlungu nje konke kuyaqaqamba. Ahambe-ke esephinde emuva ntambama. Wafonela umamkhulu wamtshela ukuthi kuhamba kanjani ukuthi akazame indlela-ke ukuthi ngibuyiselwe emuva ngoba angihleki kahle la ngikhona plus nosisi wami uyasebenza kuyenzeka angishiye ngihambe. Angishiye ahambe emsebenzini ngisale ngedwa-ke engekho ozonginakekela ngoba nobhuti lo esahlala naye nje naye hayi ikayibephila nje bengacaci kahle ngoba ubehleze engekho naye esetohweni mangeke etohweni uyephuzela uyibhemela nje kanesikhathi umuntu wesilisa futhi yikho futhi into azongenza yona. So nje hleze engekho naye nosisi usele semsebenzini lapha lamela asebenze ngoba uney'ngane. Ngangisala nengane eyayincane eyokugcina yakhe. So kwaze kwagcina waphoqa ukuthi ubuyele ngapha emakhaya. Wangithatha kumamkhulu wangisa umamkhulu wazami wafika ntambama. Ufike bangilanda ngabuyela emuva sengiyohlala kaMashu. Sahlala-ke kaMashu sahlala kanti umkhonyana kamamkhulu uzongena ukugula ngo-2018 ngikhumbula kahle. Wangena ukugula.
waphuthunyiswa esibhedlela oqaliswe ePholi wafika ePholi wathathwa i-ambulance amisa esibhedlela akahlalanga ney'nsuku ey'ngaki-ke ekuguleni kwakhe kwatholakala ukuthi naye ngathi wayesenenkinga yezinso futhi yonke leyo nto washona mayishona-ke hhayi saqhubeka sahlala kamashu-ke umamkhulu-ke ehamba kwalungisa iy'ndaba zomngcwabo-ke kwangcwatshwa kwaqedwa sithe sahlenda hlala ngey'nsuku ey'ngaki kwaqhamuka uba umzukulu gogo mamkhulu umzukulu kamkhwenyana kamamkhulu wafike walwa-ke lapha-ke sesixosha-ke sifuna siphume siphele lapha kuleya ndlu sihlala kwengobe yamkhulu wakhe fanele sihlale yena kuleyo ndlu sixosha efika nabantu lapho besikhombe ngebhamu bese siphume kuleya ndlu angokuthi nje ngelinye ilanga ugogo wasukuma ethi uyovula kanti yena akazi ukuthi baphethe ibhamu wayevakashile ngaleso sikhathi efike ngendaba efikele umngcwabo usudlulile-ke umngcwabo wafika nabantu ngebhamu nje kwacishe kwadubuleka yena ugogo ngenhlanhla ukuthi kwasuka ugugu wasukuma kuqala wayovula kwayena obabona ukuthi baphethe ibhamu afike balwa-ke nalapho balwa yonke into babeyazi yonke into enzeka ngaphakathi endlini betshela i-information yila abangenhle sihlala nabo babengenhle abakubo kamkhwenyana kamamkhulu bonke bemtshela yonke into hayi manje kwenzeka kanje wayefika vele nje sehlele kahle yonke into mayifika ezolwa lapha kwathi ngelinye ilanga umamkhulu behambile angazi babeyolungisa ini usudlulile vele nomngcwabo noma babeyolungisa indaba zamaphepha nje lawalungiswa emva komngcwabo behambile nendodakazi yakhe sihleli nje nogogo lapha endlini khona noncane nokuthula ngathi bamengahamba base behambile okwakugogo nomngani kagogo nami endlini sasisele nogogo waqiniso sasihleli nabo washesha wahamba futhi umamini lapho kasala thina sekusenjalo kwaqhamuka lo muntu wafika lapha endlini wala waqoqa impahla ekhipha impahla ethi uyasigxosha esikhiphala ngaphandle mina nje bangiphusha kabuhlungu bengiphusha nekuthi bengilahlela eminyango ngaze ngacishe ngawa nogogo naye bengidonsa ngengalo ukuthi akaphuma eminyango safisa wafika nje umamkhulu sihlele eminyango imithwalo yonke ngaphandle siyasiphume siyaxoshwa manje waze wafonela umalume ubhuti wakhe umalume lo lamuma ngamcela ukuthi ake akazamele imoto noma itruck esoqoqa impahla ngayo size la emakhaya ngoba ayikho enye indawo sazizoya kuyona safika kanjalo-ke lana kwethola imoto umalume itruck kanti itruck yaqoqa-ke izinto ezinye wayibeka kwakhe ezinye weza nazo la safika mina ngafika ngazohlala nogogo umamkhulu yena wafika wahlala lapha endlini yagogo zamanje ngoba wayesazokwakha umuzi waseyazakhela umuzi waseqeda-ke sohlala lapha ngezansi ngoba mina sengihlala nogogo-ke manje. Siyabonga nje kakhulu sisi ukuthi ushare nje istory noma sibhlungu nje ngoba konke ukukhuluma uyeza ukuthi nanendlela enigcine nifike ngayo la emakhaya khona kumnandi ukuvusa inxiwa babokeli bethu bakaDukuza amanxiwa nje asemakhaya kodwa ke kumnandi kuba into ozoyidecide angisho ukuthi kumbe ukubuyela emakhaya but kuhle makuyinto ezosuka kuwena ngaphakathi hayi ngoba ke ususuka ngoshiki nangoshova la ukhona kodwa ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu unigcinile bafethu kwakwazi ukuthi uphile uze ngifike kulesi sikhathi ukhuluma noPhumlana kaMhlongo ngiyacabanga ukuthi vele nje bakade usister noma usiza kundodakazi ekhuluma ngala uzwile into ayikhulumile mhlawumbe uma ungasibalansisa la mhlawumbe ongabeka khona einkulumeni zakhe ngoba uyasho ukuthi kokuningi kwakukhulumayo okunye bese kuzwa ngani siphinde nje sibonge nje mawamnana ukuthi nikwazi ukuba naye umntana nimseke ngoba uyambona ukuthi ujabulile yonke into ayikhulumayo akukho la akathola khona ukuphazamiseka ukugula kuphela but isandla nesineke ninikeze sona sikhulu kakhulu siyabonga nje mama ngicela nje ubingelela ababuli bethu bakaDukuza TV masubachazela nje nawe ngokukhumbulayo mama siyabonga sanibingelela ababukeli baDukuza TV indaba yomntwana kasisi wami yayibhlungu kumina ngoba babehlala noma eSiyanda le tikuphi ma le ndawo yase 8 days eSiyanda lapho kulo ndawo le so sangcwaba ukuthi usisi wami mesingcwaba usisi wami ngibuke isimo mina esizoba khona kuma nengane lengane le iyaxhuga isanda kushayiswa imoto ukude isuka lapha eTezi iye esikoleni mase ngifonela umamezala wami mase ngicela ukuthi ngicela ukubuya nengane
kasisi wami ngoba kukude la eTezi ukuthi ngihlale naye. Hayi bengabi nankinga bevume. Ngibuye nayo ke ingane ihlaleke nami ke la ihlale uthi ngelinye ilanga ihambe esikoleni ekseni. Babefunda kanye nalo ntombazane wami ohambileyo. Mingabe ihambe esikoleni ngizwe kuthiwa nangu uwile ngasesitolo kaManyoni. Hawu ingane ziyambuyisa zimbuyisa ekhaya. Hayi ngithule ebuye. Mase ngifonela umkhwenyana wami ngimtshela ukuthi hayibo nangu ubuyile esikoleni uwile endleleni. Mase thena amngihambe ngimise kudokotela uGaundeni. Mase ngiyamthatha seyamthatha ngemisa kudokotela uGaundeni. Hayi udokotela uGaundeni esethi udokotela cha amthatha lengane le uyise eLukhuzeni Eddington bazofike beyihlole khona. Hayi nangempela ngiyithathe ngiyise dokotela esibhedlela eEddington. Eddington ingahlala ubusuku bonke kazabuya ngakusasa ekseni. Kuthiwa hayi ababoni lutho. Hayi sibuyele ekhaya. Hayi ngihlaleke nengane ke la. Ngibona ingane ayisakwazi ukusukuma phansi sekuyinto esiyilele sekufanele ukuthi ngiyifake inapkeni. Ngimfaka inapkeni ke manje sengiwumuntu esengimgeza sengimenza yonke into. Funa ukuthi ngimsuse embedeni nami angiphilile. Ngisanda kuhlinzwa ngifake ama-shock la eLukhuzeni einqolweni. Ngizame ngibiza abafana abadlula esikoleni uthi mabangithathele ngala bengiyisele ukuthi ngimshayisa umoya ngala edining room khona ezokwazi ukubuka neTV ngimsekele ngezinto ngoba wayengasakwazi ukuhlala sekuyinto nje sihledilele. Mengifonela uma la ekhaya gogo ingane isiyagula angazi ukuthi ngizokwenza njani nami kuphela ngishadile la ekhaya njengoba ingane igula mifela la ekhaya ngizokwenza njani. Ethi uma anginayo imali yokuza lapho mina ngithi pho manje ngisho ukuthi mangenze njani ngoba phela ingane le iqondene nawe ayiqondene nami ngoba phela mina ngishadile. Ethi uma anginayo imali yokuza lapha hayi ngithule ngihlale nengane ke kuze kuthi ke ingane ke iyahamba yesibhedlela eLukhuzeni. Lo ntombazane wami ngifonela usisi wami omunye ngithi mina abuye ezongibonisa la ebuye naye ezobona kuthola ukuthi nathi simelwe nje umqondo asazi ukuthi sokuzokwenza njani. Lo ntombazane wami nabantu abadala suwe lo ntombazane ngabo 9 kanje ebese kukhala lo ntombazane wami mdala kanti ungene ngale kamereni la kuyena uyamuzwa uyakhuluma ubiza uma wakhe ubiza ngegama uyamuntu ma ukuthi nokuthi bese kukhala lo ntombazane wami engene ngaphezulu endlini enkulu ethi gogo bengizocela ukufona la ngifuna ukufonela ambulance ngoba laba abantu laba yabo ingane yabo isihlakazi sendlini nami ngize ngicishe ngikhala ukuthi hayibo na ingane isithuka bo usibiza ngezilimi enimbonela hayi ifike ke iambulance imthathe lo mntwana lo kufika umfowethu omunye osanda kushona wethi ngimese ngimcela lo mfowethu lo ngithi mina bheki uzohamba nanansi ingane uyise ePoli mina ngoba angeke ngikwazi ukugibela la kwiambulance imlenze yami imthungu yayisemanzi ehambe kubheki bahamba nje ngabo 11 kwazi wabuya ngakusasa ubheki. Mefika ubheki ethi ilalisiwe ingane ngithi mina unjani unjani ethi hayi ngimshiye exhunywa ama drip kanjalo hayi sihlali lapha ngithi wahlala u3 months esibhedlela futhi noma sebemkhipha esibhedlela uyabuya kuseyinto esalele engakwazi ukwenza lutho ufuna ukuthi lo muntu lona ngimfunze ngimphuzisa amaphilisi uyawaphalaza lamaphilisi lawa ngifanele ngimfake inapkeni yonke lonto le imele mina abekho lapho nodadewethu lo munye akekho umntwana lo kasisi wami omdala uvuke ekseni ehambe emsebenzini lo olapha endlini ayi thola ukuthi manje lento iyangisinda kodwa manje akukho umuntu ozongilekelela kulento lena yami lento lena hayi ke kushaya isikhathi ke umkhwenyana wami egule uma ugula kwakhe kuze kumthathe ngithi kwaphela amasonto amabili singcwabile ngathi mangabe ngiphuma ngibizwe eThekwini kwi-High Court kuthiwa angizolungisa izinto zomkhwenyana wami khona ngathi ngiyafika ngafica impahla igcwele eminyango kumapedupedwe eNilokhuzeni behleze eminyango bonke bese ngithi ngifonela umfowethu ke ngimtshene ukuthi mfowethu angazi nizokwenza njani
awungizamela imoto ezongiyisa ekhaya. Ngizogoduka ngekhaya. Izingane ezihleze eminyango sonke. So laba abantu laba mina bafuna ukulimaza mina kahle. Hayi izingane lezi. Sagqoka izingubo ezimnyama. Hayi kutholakala ukuthi ngize ngifonelwe namaphoyisa efika amaphoyisa ethi ke angihambi ngiyinkantolo ngihamba iyinkantolo ngoba sengihlezi la ekhaya ngiyayiyeka lento le ungazi ukuthi ngabulala indoda ngabulalanga indoda yagula ngabe ngayeka kanjani sahlala kanjalo nengane manje uma ngingena la ekhaya behlezi bobabili noma so manje ngiba nakho lokhu ukuthi le ngane nje iyayihlaniphile esikoleni ngakube mhlambe iyinto ethile ngabe khona into engasikwazi ukuyenza manje angazi ngiyengazi ukuthi ngizokwenza njani kahle ngoba noma naye ubuye egula njengoba nje nimbona ade egulelele phansi kufanele ukuthi ngisuke lapha engihlala khona ngizomuwashela naye seyishiyela naye ngaphinda ngamisa futhi ngiqala phansi ngihambe ezibhedlela futhi ngihambisa uma laba bantu bahlezi bobabili kufanele ngikhuphuke ngizobheka ukuthi badlile yini laba bantu laba lo mntwana lo ufike nini kwelesihlanu ngoba nakho uvule izikole ezobuyisa ingane yakhe iza la izofunda la akahlali lalo laba bahlala bobabili kuphela akufanele ukuthi kushona ilanga ngingazanga la ekhaya ngizobheka and nami angikho right. Siyabuzwa kahle kakhulu Ntombendala okuyinto ebuhlungu kakhulu ngoba mawuthi uyezwa nje inkinga esengiyiphicaphile kule nkulumo yakho iyodwa ziningi kakhulu ngoba kwayona le eyokusuka nje ekhaya noma emzini wakho kaMashu ngoba uyasho ukuthi wawushadile mhlambe nakho lokho kuyinto mhlambe engafune ukuthi ihambe mhlambe siyilandelele ngoba akekho umuntu ofanele ahlukunyezwe omunye umuntu kuphele nje kanjalo kuthiwa likho izinyalo lemvubu ladliwa ingwenya kwecweba iziba kufanele kucace ukuthi nawe mawami ulwe ngiyazi ukuthi khona la ulwe khona uze ufike kukhathala ngoba ukuhamba inkantolo kuyimali ukusuka nje la sikhona kukude ukufika nje eThekwini esinye isikhathi leso nawe ungabe unjani njengoba usho ukuthi wafaka nensimbi awuhambi na kahle usiza umama ngapha nangu sesomncane kwi-wheelchair nayo intombi endala nawo ngapha nje ubihamba ngenduku nje so isimo ngiyeza ukuthi kubhlungu kakhulu mhlambe mangingabuza nje mawami emaphepheni onawo noma ungasaqhubekanga namacala kodwa yonke into makuthiwa let's say sengiyakalekisa nje mhlambe sesiyalandela icala le muzi wakho kaMashu yonke into ikhona iqondile singakwazi ukulandela icala banginesifiso salokho mina. Yebo yonke into iqondile wonke amaphepha anginawo ngoba njoba ngangiye e-high court ngoba nakho umkhwenyana wami umuzi awubhalise mina unikeze mina nondodakazi wami. Mama udaba lakho easy kakhulu uNkulunkulu emkhulu nje siyabonga ukuthi ke size ngokunye kodwa sesithola ezinye izinto eziningi kakhulu esiziba nesifiso nje ukuthi siyilungise ngoba mase sifikile ukuthi size ngani kodwa lokho sikubona ukuthi singakwazi ukulula kusona isandla kwenzakale singakwenza ngoba umuzi mako wakho vele ngeke usakwazi ukubuyela kuwona kodwa ungakwazi ukuthi wenze noma ngabe yini njengoba nje ususele kanje mhlawumbe ithi ayida uyawudayisa ukwazi ukuqhubeka nempilo yakho kodwa thina sikuwaduza TV ngiyakuthembisa nje mawami ukuthi inyembezi zakho izosuleka kulokhu osokwenzile ukwenzela undodakazi uphila nayo yonke leminyaka umtatamisa njengoba uchaza inyembezi zakho izosuleka sifikile sikwaduza TV akekho umuntu onelungelo lokudla amandla omunye umuntu ukuthi umuntu owasekhaya kodwa mase eshadile usuke esenomndeni wakhe esedecideile ngezinto zakhe so nje mama kulokho ke ngiyakuthembisa ukuthi ke sizolwa ngazo zombili sizokulwisa ngakho konke okusemandleni ngoba ezinye izinhlungu engizwayo kakhulu ngendlela eyisimanga kulento soyibalayo njengamanje babukeli bethu bakaduza ke TV bese ucela ukuthi ke siphinde sibuyele kumuntu okuyena ebesize ngaye sesibongile nje intombi endala ukuthi zibeke nazo izitori zazo nezisakukhumbulayo nje ngokuphila nondodakazi sikhohlwe nje ukubuza into ebaluleke kakhulu ukuthi undodakazi ngiyambona usemncane kodwa bengifisa ukuthi nababukeli bethu bazi nje ukuthi uneminyaka emingaki. Mina
Mina ngineminyaka u27 kade ngihlanganise nje ngolwesithathu mhla 8. Yes, Mina 27. 27 ngazalwa ngo99 April 8. Awusunyanga yami nami April 2. No, siyabonga nje kakhulu sisi. Bengizocela ukuthi ke njoba sesisikhulumile istory sasishare nababukeli bethu bakaDukuza TV. Mhlambe ikona kuphi obungafisa nje ukuthi bakuncedise ngakho into nje yokhala ngayo kakhulu obona ukuthi ingawusizo kuwena. Ngiyazi ziningi izinto ongayifisa noyifisayo kodwa nje lokho obonayo ukuthi ke kulokhu mhlambe nami kungenza impilo yami ibe ngcono noma impilo yami ithi kusheshsha kancane kuleyikhona ngiyabonga sisi. Mina ekhuleni kwamvele ngikhule ngiyingane nje ethandela isikole bengahluphi nje nangabafana ngimbuza ngisho kanye umamkhulu akaze ngishawe umfana mina ekhaya. Bengingane efokhasela esikoleni. Kwasho khona ukuthi ngizongena ukugula ke ngagcina ka grade 11. Isifiso sami ukuthi ngithole isikole ngenze umatric ngiqede bese ngenza umsebenzi wezandla ngoba angiyithandi lento ukuthi ngihlale nje ngingenzile usekhaya ngihleli nje kuze kushona ilanga. Ngoba ngiyabona ngisho ngibunga na ku Facebook ezinye ingane bengifunda nazo ngiyayibona ezinye ziyasebenza ezinye isemavasithi ezinye isema college yabona nje impilo iyaqhubeka imile nje la kumina nje kuphela hleli nje umile nje kuyindawo sengake ngazama ngathi ngiyafona kwasho ukuthi ngithi ngiyafona sengithi ngizame indaba yesikole ngafonela isikole nje nami ngangitholile ngaso ngangena Google ngagooglisha basuka qhamuka ifomu ngagcwalisa base beyafona kanti ukufona kwabo ugogo wayengakasifaki lesa stupu lesi angakakwazi ukuphumela eminyango ngeWheelchair befuna inamba yendlu ngavinjwa yona ngagcina ngaqhubekanga ugogo wayelapha ngezansi bonke besezansi ngangisele la endlini mina manje wayengekho umuntu angizomemeza ukuthi angibheke inamba yendlu bangekho ngisho umuntu wayedlula la emgaqweni ngingambona ngashawa inamba yendlu kanjalo kwaphela kanjalo ngasesithola ngesikole. Manje into engifuna ukuqeda isikole nje ngithole nje ngifunde nomsebenzi wezandla engizokwazi ukuyenza ngihleli kanje ngoba ngiyabona ukuthi mangizophekana ukuthi ngihamba nge-wheelchair ngizogcina ngihleli nje ngingenzi lutho kanti impilo iyaqhubeka nje nokuhleli ku-wheelchair. Ngiyabonga nje kakhulu sisi ngiyakuthanda indlela opositive ngayo yabona nje ngiyakubona ukuthi mina usu all over yonke le ndawo uyahamba ngeenyawo ngomqondo wakho okuyinto ebalekile ngoba yabona mangozo ikhansela wena akekho umuntu ozokukhansela ukuthi njengamanje ula awazi ukuthi uNkulunkulu ukuplaneleni mangase usukume njengamanje uNkulunkulu can do anything. Mina ngiyakubelievela ukuthi njengoba unje and into engithandayo everything is normal. Akufani nomuntu mhlambe babukeli bethu siyazi isikhathi esiningi abantu abahamba ngo-wheelchair usukulindela ukuthi uzombona umuntu mhlambe enemlenze emncane usisi unormal is just that akahambi so mangase kuthiwa yonke into iyalunga manje angasukuma ahambe ngeenyawo esibhedlela mabesho noma abanye mabesho ikhona yini indlela noma amathuba ukuthi kukhona okusengalungiseka esimeni okusona ngoba enye into ebalekile leyo ngoba ngisho ukuthi ke ithemba nginalo lokuthi mina kusengenzeka noma yini usengasukuma uhambe mhlambe ke ikhona yini into ebakabayibalula noma bayibeka ukuthi ke amathuba noma kushoda lokhu nalokhu mhlambe mangakhuphula nje ungachaza sisi. Ngingwaziyo esibhedlela bangitshela ukuthi into temporary into nje kuzoba inyanga ezimbali bese ngiyakwazi ukuthi uqine imisipha bese ngiyasukuma kodwa ke manje sekuphele iminyaka ngihleli ehlalweni Mhlambe iminyaka emingaki mangabuza nje sisi kusukela ngo-20 ngagula ngo-2016 ngaqala uhamba nge-wheelchair ngo-2017 ngo-2017 kodwa amathemba abo babethe imisipha so usengaphindi uqhubeke uhambe so inkinga kahle kahle nje ngagcina sengihamba usho kanje ifizwe nje ngidingayo. No, that's nice. No, ngiyabonga kakhulu babukeli bethu bakaDukuza TV. Njengoba senizwele ke kusiso omncane la uyasho ukuthi ke inkinga enkulu kwakuyimthambo. Engicabanga ukuthi mhlambe zikhona izinto ezingakwazi ukuhamba mhlambe odokotela abaziyo abangaba specialize kwizo into enjengemthambo mhlambe imthambo ebambekile mhlambe idinga ukuthi stretcheke mhlambe ayikwazi ukuhambisa kahle igazi lisecirculate ngendlela ngoba njengoba nginichazela nginibuza ngibabukeli bethu ufit usisi ngendlela eyisimanga ngathi uzosukuma ahambe kodwa njengoba besho ukuthi bathi amathuba akhona kushuthi imthambo le eyenza ukuthi ke agcina ngahambi nanokuthi ke njengala akhona uyasho ukuthi mangasathola ifizo la esimeni sakhe khona azwayo ukuthi ngaphakathi angagcina ehambile.
so usizo lethu babukeli noma usizo lakho usisi lilele kulezi izinto nje ayishoyo as much as na esidinga isikole ngoba siyazi ukuthi singabe sisifuna isikole ngapha kodwa usizo ongilibona libaluleke kakhulu lokuthi sizame ukulungisa yena usisi ngoba mawuthi uyezwa amathuba ukuthi abuyele esimeni akhona ngoba basho nasesibhedlela ukuthi akukhonto etheni akukho kunye imithambo nje kuphela nanokuthi usisi njobe echaza ukuthi ifizo isiza ekuthenini ukwazi uexercise utrain ube nezinto oyisebenzisayo ukuze ukwazi ukuexercise umzimba ulekelela imithambo ngoba nayo let's say mhlawumbe khona usiza ngamaphilisi ungawasebenzisa what mongayenzi ifizo inkinga ziyaqhubeka so nje siyabonga kakhulu babukeli bethu ngesikhathi senu siyathemba ukuthi ke kulezi zinto esesibalile bakhona bazoqhamuka nazo ngoba akekho umuntu noma izinhlaka ezinye esingenazo kule channel yethu yakwaDukuza TV bonke ababukeli esinabo la banosizo oluningi noluhlukahlukene siyabonga nje babukeli bethu nisazohlela nje usizo esomsiza ngalo sisi ngoba luningi nezitori esesitholile nje esifisa ukuthi siyilandelele nje njenganansi intombi endala la eduze kwami engazi ukuthi bayithathela umuzi wayo ishadile babuya bayixosha bajikjela impahla ngaphandle ongakuthi nenkantolo vele wayisayihamba kodwa kwabona ukuthi esimeni asiphilayo nemali ayisekho kahle nendlela ayihambayo kukude wagcina wakhansela so nakho lokho besifisa nje babukele ukuthi sale sisikufaka kuyo kule cast A1 ngicela nje ubonge kubabukeli bethu bakaDukuza TV ngicela ukudlulisa ukubonga babukeli bekaDukuza TV kulabo abazokwazi ukufaka isandla ngabonga kakhulu ngaba ngisize kakhulu ngoba sengikhathele ukuhlala nje ngingenzile lutho nje ngijike nelanga uze kushona ilanga ngibonge nje usizo luzofika siyabonga kakhulu siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu akubusise ntombi endala bengicela nje ngoba sesize safika baxoxa nawe udaba lakho olusithinta kakhulu andesizama honke okusemandleni nababukeli bethu nje babelizwile nje udaba lakho ngineshow ukuthi bazokusiza nathi sizobe sikhona sila ethendeni sizama ukuthi laba abadlobongela into zakho ngobudlobongela nabo bakubone okwabona uSawula ngicela nje uyicelele uphinde uyibongele nakwabukeli mawami hayi bengicela mina into engase ngiyicele bese ngihambile ngahamba ngaya kubameli so ngase ngokubuka ukuthi khona umamezala wami kulowa muzi uhlezi ngase ngiyitshena ukuthi hayi ngoba angeke ngise ngimthatha ngithanda ukuthi ngizohlala naye la engihlezi khona angimiyeke ehlali laphana kuze uNkulunkulu emthathe kuyimanga ngikusukumela indaba yalwamuzi ngoba angithandi ukuhlala naye ngoba ngizobe ngiyilethele inkinga siyabonga nje kakhulu ke makukhuluma kumnikazi wendaba ngicabanga ukuthi ke sizoke sithi ukuyiphoza kancane sibone ukuthi ke silungisa kanjani udaba lika sisi ntombi endala ngicela nje nawe ke ubonge nje kakhulu kubabukeli bethu bakaDukuza TV ukuze nathi sincenge sibone ukuthi kuphi la singaphinde siyobadokotela khona Isaphuzolimala. okay Hayi nami ngingasho ngithi ngiyabonga ke ukuthi ninake indaba yabantu abami ukuhlupheka kwami kusho ukuthi sengibuthatha ngilahlela kumthandazi omkhulu nginikeza ngomthandazi omkhulu uhamba uNkulunkulu phambili ukuze alekelele kulokho abakudingayo ngoba kuyadingeka ngempela uhlale wazi ukuthi uhlezi nje uphila impiloni lokhu abakucela ngicela ukuthi ke kuphumelele ngempela ngoba nami isingaphakathi lami ngathi noma sengihamba la kulomhlaba ngihambe izinto sezilungile ngemuva cishe uba ngahamba kahle kibe kanye nabo njomane la ngemuva kwekhaya lami sibabheka abantwana futhi ngathi ngiyabonga ke siyabonga kakhulu mama siyabonga nje intombi endala bengizocela ke ukubuyela kusisi ukuze ashiye imininingwane sisi bengicela ke ushiye nje izincukhacha zakho zonke ukuze ababukeli bethu bakwazi ukuthi mhlambe bakuthinte abafisa ukuthi bakubone noma bakhulume nawe inamba engitholakala kuzona zimbili nganoma ngamemezela zombili inamba yami yokuqala yaka MTN ithi 073 662 96 79 bese kube yaka Vodacom
ethi 082 082 691 691 35 35 92. 92. No, siyabonga nje kakhulu sisi. Kodwa siyakuthembisa ke ukuthi ababukeli bethu bakaDukuza TV bayashesha ukuzwa and bayashesha ukuphendula. Babantu abanozwele kakhulu. Bahamba noNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Babukeli bethu bakaDukuza TV njoba sesizwile ke usisi into akhala ngazo kakhulu. Besifisa nje ukuthi njoba sinikezele inamba yakhe ngoba ukhala kakhulu nesikole. Makukhona nje mhlambe onesikole asaziyo nje ubuyasho ukuthi wake wabhala bamfonela bafuna ihouse number washo ukuthi ke kunesitubhe ugogo asesenzile uthi sasingabi khona isitubhe kwaba nenkinga ukuthi aphume eminyango abone inombolo yendlu ukuthi iwunamba bani waba nenkinga nje leyo eyamshaya kakhulu ukuthi kungekho umuntu ekhaya kungekho umuntu odlula ngendlela so kwagcina amathuba abalekile edlulile so siyacela nje onendlela owazi noma nje isikole noma engeze kum-applyela mhlambe nje amsendele izinto mhlambe noma airtime ukuthi naye akwazi kuba ne-access ngoba uyambona ukuthi umuntu oyifundele oseyintweni ngoba uyena ositholile komafoni ngoba nogogo nje lapha uma nje umsi sesifika wayesichomela ukuthi hey naba labantu engibabona emafonini ngoba ugogo oseyintweni usizwa uyo ndodakazi lo so kushuthi ke umuntu naye ohlakaniphile nje ukuthi uyasithanda isikole wagcina ka grade 11 hayi ukuthi wagcina kula kwamqina ngo grade 11 then kwacaca ukuthi ngakasakwazi ukuqhubeka nesikole so nje isikole into ebalekile nanomsebenzi wezandla ukuze akwazi ukuthi aqhubeke ayiphilise esahleli kanje kodwa ukuhlala kanje is not permanent mina ngokwami babukeli bami ngokukholwa kwami ngoba mangase kuqhamuke umuntu ongakwazi ukuthi amlaphe ngokwefizo nanokuthi nje mhlambe kube nendlela la angakwazi ukuthi atrain imithambo yakhe noma kube nezinto ayisebenzisayo engakwazi siyilule imithambo yakhe ngoba uyabona akubi kakhulu babukeli yabona nje usisi nangu uyanyakaza kancane futhi khona la ekushoda nje khona ifizo babukeli ngiyacela ukuthi senze imiracle sikhombise ubukhulu bethu namandla esinawo uNkulunkulu asiphe wona sivuse nayo indodakazi usenekusasa lo muntu une hope and ngiyayithanda indlela a positive ngayo empilweni ngicela nje simnikeze isupport that's an only thing that she need isupport kuphela okunye ngiyakuthemba mina ukuthi kuzosenzakalela ngiyabonga nje kakhulu babukeli bethu esikhathini enisinikeze sona ngiyazi ukuthi ke kose sikukhulumile nenikubonayo nina ninozwelo ninomunyu ninesihe niyathanda ukusiza ayikho into emnandi babukeli bethu njengokuthi ubone umuntu ethi uyabonga noma ejabule just because of you sicela ke mbukeli wethu ukuthi kube uwena lowo muntu esothi siyakubonga ngelinye ilanga emsebenzini yakho oyenzile yokuvusa nangondodakazi ngoba lawo mandla akunikeze wona uNkulunkulu akusiwa wakho awukuthi uwasebenzise so sicela wasebenzise ngendlela eright mbukeli wethu siyabonga nje kakhulu isikhathi senu enisipha sona siyanithanda sikwaDukuza TV siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu anibusise niqhubeke njalo ni like ni comment ni subscribe ni share I salute